Ngibingelele kwabafundi, ngibingelele nabothisha, ngibonge ngathisha omkhulu engibhalele ithuba. Noma ngihambe kaze ngafika namhlanje la ekhaya esisho sonke esikoleni. Bafundi kahle nami ngibile ngangani ngithi ngizoshare lana istory sami sokuboshwa kwami ngenhloso yokuthi ama-drugs. Maningi-ke bafethu kangiphindlele-ke bafethu. Kangiphindlele noma vele yona indlela enza ngayo le vele. Bafethu isitory sami ngizoshare la sama-drugs. Ama-drugs ngaqala ukudla ama-drugs ngabo-2010 kanje. Ngisafunde high school kanje nami ngisangangani kanje. Ngiyitshela nami ngihlakaniphile njengani nje abanye nje ngikhuluma bexoxa kanje bekhuluma ngoba vele nithi niyazi ngithi ngihlakaniphile. Nami ngibile nani bafethu ngikwenzile konke lokho enikwenzayo ngiyitsho ukuthi ngiyazi. Kanti angazi njengabanye benu ngiyitsho ukuthi ngilayithile ngihlakaniphile ngoba ngisho mhlawumbe bakhona ababhemayo manje lana abahlezi mhlawumbe bekhishwa nasemathoyilethe ngenxa yokubhema izinto ey'njengalezo. Bafethu ama-drugs awabuyiseli. Mina i-drug engiyibhemile njengoba lo mphambi kwenu manje u-Ayana ngibhemile ihunga ngayibhema bafethu. Ngayibhema ihunga ngangifunda u-grade 11 kwaze kwacaca ukuthi kwamehiki ngiyaboshwa ngenxa yehunga. Iqale ngalenza ngenza imethe ngenxa yehunga ngagcine sengibulala umuntu ngenxa yama-drugs. Nami lapho ngangiyitsho ukuthi ngihlakaniphile ngiyitsho ukuthi ngiyazi ukuthi ama-drug ngiwaqala angiwaqalanga kwakuyinto entsha kumina bafethu yabo. Ihunga le kayikhona esibabulalile phambi kwami babe sebeshoshoba bengasahlali emakubo belala kosiphingo benza zonke izinto lezi ey'xakile. Kodwa khona kunjalo ngangena kuyona mina ngingena ngithi ngizoyicontrol. Ngingena ngithi ngoba sengiyazi ukuthi laba abanye ibenzani ngithi mina nami ngizokwazi ukuthi hayi ngiyicontrol lento ngeke iziyenze lento le kumina enza kwabanye. Kodwa kwenzakalanga kanjalo kwenzakalanga ngale ndlela engangihlela ngayo ngale ndlela ngithi ngizokwazi ukumeneja ngawo ukufunda kwami nokubhema ihunga. Ngoba ekugcineni kwaba yikho ukuthi ngenza icala ukuze ngibulale umuntu. Siyalalelana bafethu noma nami ngihleke. Kwaba kanjalo-ke bafethu yabo ngenxa yama-drugs yabo sihlohlana sisodwa kanje njengoba nihlangene kanje sabafundi sikhula ngenxa yokuthi abanye benu niyahluleka ukuyithathela nini iy'nqumo. Nifuna ukufitha ini kwabangani benu enizwana nabo, nifuna ukubonakala nani yikhokho niyinswempu ukuthi nawe cha uyakwazi ukuyenza lento ngeke uhlule ubani ukuthi mhlawumbe nawe kahle awubhayizi awuthithizi. Kanti yabo ngalesi khathi uthatha lesinqumo lesi sokuthi ufuna ukubonakala ngathi ulayithini ilapho nosuqala usubhayiza khona-ke wena uyitsho ukuthi wena uhlakaniphile yabo. Ngoba bona namhlanje mina impilo yami inzima bafethu kodwa ukuthi wena ngeke ukubone lokho kodwa kunzima ngoba manje ngine-criminal record yabo. Umsebenzi akuyona into enzima ukuthi ngivele ngiwuthole kalula kanjalo. Sengina-6 years ngaphuma ejele kodwa manje umsebenzi kunzima ukuthi ngithole ngenxa ye-criminal record. Into esengiyithola ngithola wona lamatoho nje lawa amatoho lawa bazokuholela 200 amanye azokuholela 150. Umsebenzi unkosile umsebenzi oqolile ngafunda nangaphakathi ejele ngafunda umatric ngawuqedela khona ngoba ngila ngaphandle ngangenza ugrade 12 ukuboshwa kwami ngangayithola ibail ngenxa yecala yalingibophile. La bafethu njengoba ngizoma lapha phambi kwenu ngizonicela ukuthi isikhathi sisakhona kunini sisasiningi fundani njengoba isikhathi sisekhona ningafani nami ngoba akukho mnandi ukuthi nangu angaqhamuka umfethu angitshela ukuthi khona isikhala esivulekile lapha emsebenzini wakhe kodwa usothi mina ngizobanjwa yini iy'thupha zami ama-fingerprint angcolile. Kuze kube manje isiphelile iminyaka angazi kuyoze kube yinini ukuze nami ngikwazi ukuthi ngiphile impilo eqondile njengabantu bonke. Ngakho bafethu konke kuleli kuningi nilalele nabo othisha njengoba benifundisa nibalalele hhayi ukuthi kahle kahle uyalahla noma uyabhayiza noma uyathithiza. Awukho njalo lapho usuke uveza ukuzazi wena nokuhlakanipha nokuthi uyazazi ukuthi usukaphi nakini ukhuliswe kanjani.
ungenzi into ofuna ukujabulisa abanye abantu abangeke bakusize ngaleso empilweni. Ngoba njoba nimile la ngamunye siwe emakhaya ahlukene angafani. Ngoba umuntu omeduze kwakho manje awumazi ukuthi usuke edleni kuwe, mhlawumbe khona usuke edlile, mhlawumbe khona usuke engadlanga. Kodwa mase ngiyafika la esikoleni ngihlohlana ngezinto ezibhedayo. Kodwa usizi lomunye nomunye awulazi. Njengalomunye engekalazi, njobe engekakutshela ukuthi kubo baphila kanjani, basurvive kanjani. Wena mase ufika ke la ulalela omunye oseduze kwakho akutshela sephezulu samsobhema manje samsesoleza asamsowenza ukuthi ngoba nayo insango le, hayi ngoba ngikhuluma ungaphela zonke lezi izinto, nayo insango le nibhemayo yabo nayo iyaba nomthelela nayo ekutheni ugcina usuholela kulamanye ama-drugs. Ngoba manje ibhenywa ngale ndlela lezi eziningi lezi ezihlukene egcina isiwenza ukuthi ugcina ungasayi-enjoy nayo ukuyibhema kwawo, ugcina usubone ngazi ukuthi isiyakubhora uma uyibhema nayo sengathi ungadlulela kokunye okuthe mo xaxa kuba insango ukubambana kakhulu mhlawumbe kunayo ngenxa yendlela insango enibhema ngayo engeke ngisayichaza nani niyazazi bafethu. Abanye abaningi nabanye abake bayibona izinto indlela ebhenywa ngayo izinto, noma unga noncika nothiki, zonke lezi zinto lezinye ezibhenywayo okuyizona eziqinise ziniholela ebugebengwini. Ngoba nami ngize ngenza iqala angivelanga nje ngasuke ngenza iqala, konke lento isuke ema-drugsini mase ngingenele ebugebengwini yaholela ekutheni ngize ngenza iqala ngaboshwa ngaphuma ejele. Kuyimanje still ngisazama ukushintsha impilo kodwa kunzima ngenxa yokuthi ngibanjwe i-criminal record. Umsebenzi kunzima ukuthi ngiwuthole, yona iyavela yona imisebenzi kodwa ngenxa yokuthi iy'thupha zami zingcolile angikwazi ukuthi ngiwuthole umsebenzi, akwenzeki. Bafowethu ngiyacela ukuthi nonke niyibambe iqine, nifunde, nihloniphe nala esikoleni, hhayi ngoba nibhayisi kodwa lokho wenzela wena, wenzela nabantu bakini, wenzela ikusasa lakho. Uyishape wena kusemanje, ushintshe ne-mindset, uzame ukucabanga izinto ezirayithi. Ngoba yonke into oyenzayo neyoyifaka kuyona kahle kahle ngasho ngithi usuke kufanele ukuthi ugcwalise umgodla wakho wempilo wakusasa. Ngoba ngathini nezinto oy'fundayo njengala esikoleni, njengoba la esikoleni i-vocab yakho, amagama, izinto oy'funda la esikoleni, i-vocab yakho igcwala lezo zinto lezo. Ngoba uma uyifaka nasey'ntweni ey'bhedayo futhi ne-vocab yakho izogcwala lezo zinto lezi ey'bhedayo, ngisho ulimi lakho lizogwegwa, ngeke liqonde. Njenganabanye benu ngiyazi baningi bakhona la abangajabula uma benza ukuthi bafethi ngingasha kanjani, bayajabula bathi into engaphakathi kube yona into ebajabulisayo le. Ngoba izona zinto lezo iningi lenu manje niyijahayo ngoba nisayintsha, nisakhula, nisa-experience, nisafuna ukwazi izinto. Njenganami njengoba ngingangani nami ngangi-experience, ngangifuna ukwazi izinto kodwa manje ngalandela izinto ezirong, ngiy'tshela ukuthi ngiyazi. So nani bafethu angifisi ukuthi nibe kanje ngami, cela nifunde kumina, ningalandeli mina lokho engikwenzile naye niwele la engawela khona. Ngithi ngibonge nje bafethu indlebe yenu, ngiyabonga kakhulu.